Angalimala ngisemncane emfuleni. Shuthi ukuganga nhlahle ukhulu ugangile nhlahle. Hayi. Angiphuma ukuyokha amanzi ngashibilika lento ehlaza le ngashibilika. Kuthiwa yini ingubo yamaxoxo? Intshelelezi. Intshelelezi. Kanti kuphi ukhulela emakhaya nani? Kanyuso eBorder City semafamu ukuthi kuyikona ukuthi phela sekwakhiwe kahle kodwa isemafana eqadi. Yeah. No, hayi. Nina bendlondleni uphapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza ngathi yakhalela ilothi igula lika Jamal chithekile. Awu nina bakaMbhudu Bomvu. Namuhla siphethe inkosazana okuyiyona ezosilandisa ohlelweni iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 nasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sisuka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi sibhula umlilo lapho ungakafiki khona sivala imbobo yokungena sivula imbobo yokuthi baphume nizongixolela ke namuhla ayi athi angiphilile kahle kodwa sengithemba energy yalosisi lokuthi yona ezongibuyisa khona egaming namhlanje bekuthi ngeke ngize ngisebenze kodwa manje kuyaphoqa inkosazane isihambeze yafika ubani lesikhuluma nawe ungasilandisa nje ubani igama lakho isibongo ukhulelephi ufunde pha amabanga phansi kuze kuyophumela waphakeme ubungumuntu onjani kwenzeka kanjani ukuthi isibhamu sentombi esinjengawe sigcine siphelela emgaqweni? Igama lami uKhomsile kwaKaNdlovu. Gatsheni buyabenyathi. Kanyuso. Ukufunda uprimary ngifundele eMaritzburg eWoodlands. High school ngifundele khona futhi eHayton. Ngifundile nginawo grade 12 nginaso certificate ngaphasa ngo-B. Ibachelor? Ibachelor nje leli ngihleli nalo. Yini uthanda ukuhleka kangaka? Hayi ngitshwa sengindele. Hlezi ngihleka nje. Hlezi ngihleka. Yini awuhlekisa kodwa lento enibhemani? Hayi. Hayi. Kunzima phela ukuconfirm indaba yenu ngezizathu. Mhlawumbe nje sikhuluma nawe useThafaland. Umthetho wami indlela engidalwe ngayo. Yeah. Sekuphelile ukuyichaza. Phela usuke wangiphazamisa ngithi wena uphazamisile. Okay, high school ngifunde eHayton eMaritzburg bengihlala kuma social worker ePC Children's Home ngesimo sokuthi uma washona ngisemncane 2004 ngangina 12 ngakhuliswa ama social worker ngathi sengina 18 ngaphuma kuma social worker ngahamba ngayohlala komalume Kanyuso thema ngihlala komalume ngehlale ngizama ukufuna umsebenzi uma mncane wami uthe uqashe intuzuma nomkhonyana wakhe wangifundisa ngafundela ukuba i-social worker for 3 years ngafunda unyaka owodwa thema ngifunda unyaka owodwa ngahlangana nabangani nonduna uDumsilo wele sabhema ugwaye saqala sahamba amathaveli saphuza sabhema insangu kwathi kusenjalo kwafika ukhazini wami uSiyaye ezovakasha theme evakasha asebenze eHillcrest eMarken B theme esebenze eMarken B kanti uSiya usebhema iwunga angazi ukuthi ubhema iwunga siloke sibhema ngithi sibhemani insanga athi khona insanga efikile iPurple Haze athi ngibhemisa iPurple Haze hayi siloke sibhema kuthi ngenilanga kulesihlanu ahamba uSiya eMaritzburg ngimawengane yakhe hayi ngiqale hayi ngigule ngingazizwa nje kahle hawu sisi wami umbali angiphuze so ma grandpa na Panada alikho nje iphilisa ngangiphusanga lona hayi akwenzeki lutho ngiyagula hayi ebusuku ngingalala ubusuku bonke kuze gulu kuqonga umgqibelo ngiphalaza sengisaphalaza kanjalo ukuthi ngabo 12:12 kufika umngani wakhe uNhlaka uzombheka shuthi akazi ukuthi useMaritzburg uma wengane yakhe abhema naye emsebenzini mefika uNhlaka ngiyagula athi na ukho
yini unani ngoba-ke bangibiza ngokhuma benginqamulela. Yeah. Athi awunani, ngithi mina imfenhlaka angazi ngiyagula. Athini, athi ushawa u-Arosta. Ngithi mina ngishawa u-Arosta, athi ngithi hayi ayikho leyo nto nhlaka, yini u-Arosta? Athi hayi wena ubhema iwunga. Ngithi ayikho leyo. Athi ngiyakutshela ubhema iwunga. Ngithi ayikho leyo. Athi yabo la madam lawa ahlezi efika noSiya plus ufika nawe esama-ready vele kusuke kuyiwunga sibhema naye emsebenzini. Ngithi mina inhlaka uSiya ngeke aze ayenze leyo nto, ukhazini wami ingane kamalume. Ngithi ngeke ayenze leyo nto, athi ngiyakutshela letha la u-20 rand. Hayi anginayo imali, ngihambe ngiye kwi-Shoeback, usisi wami-ke ekhaya imali yakho uyifaka kwi-Shoeback yabo. Yeah. Ngihambe ngiye kwi-Shoeback kasisi wami, uma ngifika kwi-Shoeback kasisi wami khona u-1.2 ngifike ngithathe idradi. Yeah. Ngimnike uNhlaka ahambe. Hawu kuphelanga ngisho 30 minutes abuye uNhlaka. Mebuye uNhlaka angene ekhaya etoilet. Ayenze lento naye ayenza. Angibize naye angibize siyi-ready. Yeah. Angibonanga uyenze kanjani. Angibize siyi-ready athi angibheme. Hayi ngishaya amabili, ngishaya amanye amabili. Hayi ngizwe ukuthi hayi ngasinda ukugula kwanqamuka yabo. Athi ngikutshelile ngathi ubheme iwunga. Ngithi mina yebo Nhlaka uqonda ungitshela uSiya ngubheme isiwunga. Athi yena kodwa ungamtsheli ukuthi sengikutshelile. Hayi sibhemeke leli damu siqede bese ngithi akahamba ayothenga enye ngalo 80 rand lo osalile. Ahambe hayi sibhemeke etoilet sibheme bese yahamba bese ngiyabuya nami endlini ngiclean ngigeza ingane ngenze yonke into ngoba usisi wami usebenza ePick n Pay Waterfall. Yeah. Uma ngo8 ebusuku umbali. Afika usisi wami ntambama hawu kho wasuba right kanje ngoba ngikushiye nje ugula. Awuyazi-ke nami-ke ngimgoqe ngimnyisele ngoba phela ngeke ngimtshele straight ngoba useyafana yena sefana nokuthi usewuma usewubaba kumina ngiyamhlonipha. Ngimnyisele athi hayi okay. Kodwa manje uyabona usisi wami ukuthi hayi sekukhona izinto ezinokushoda. Yabo siyangigulisa lento sengitshontshe insipho u2 kg bensipho kusisi wami methe thenga u2 kg laba bawu6 phakathi bensipho. Sengitshontsha bona ngibadayise sengithatha izinto nje ekhaya ngidayise ngithatha izinto ngidayise. Hayi usisi wami agcine sengibona ukuthi khona i-drugs engidlayo angithatha ehlale nami phansi ngimtshele ngithi hayi iwunga ngayibhenyiswa uSiya. Athi uSiya muphi? Ngithi uSiya lwala ekhaya ingane kamalume. Naye uSiya uhlala khona la ekhaya ingane kamalume. Hayi amlinde uSiya abuye emsebenzini. Mebuye uSiyana usisi wami ambuza athi uSiya soyenzelani lento yenza ukuthi ubhemise ukho iwunga. Ucabanga ukuthi izomenze njani yena ekubeni ibihlula wena uwumfana yena intombazana uthi akenze njani. Uyajabula ke njengoba eseyekile ngisho ukufunda lento akade eyifundela ngoba bengifundela ukuba i-social worker ngithi ngifuna ukusiza izingane eziyintandane ezivulekile njengami nami ngikhuliswe yiwona ama-social worker. Ayahleka usiyabaleka usisi wamadili thatha uplastic omnyama mphekhela ingubo zakhe zonke athi akahambe la ekhaya akahamba yokubuka ababwakhe ngoba isho ukuthi unomthelelo omubi lento ayenzile kumina angayenza naseyinganeni lezi ezincane esakhula. Kwasho kona ukuthi umxosha sekulethi lento isingenile ngaphakathi sengiyakwazi la idayisa khona sengiyayazi ukuthi imalini mangabhemile angibi semudini ngivuka ekseni ngihlinile ngenza izinto nje ezibhedayo kokunye uthi ngiyayisola ingane yami yangibamba mama yethi yadlala mhlambe mangilambile qalekile ngishaya uArosta sengishaya ingane ngembibizane igquma ingane yophoseka lapha etshanini engiyibuke kubuye ekusike ngithathe ngithulise. Kodwa sengingasenaso nje isikhathi mangifuna ukuhleka mina ukujabula kufanele ngize ngibe ngiqale ngibe nemali yokubhema ngibheme bese ngihlala nomndeni wami ngibe right. Hayi impela kunzima raza ayikunzima yabo ingane yami angazi nani ukuthi mhlambe ngisangayikhomba yini angazi. Ngane yami ngigcine 2014 ina 2 years namhlanje ina 12 years. Yathathwa ngisho nama social worker. Ngizwa kuthiwa iseMalvani angazi maphi neMalvani.
kodwa usisi wami uyazi ukuthi yimaphi, mina angazi. Impilo yami nje iphelile, ngi-useless nje, iphelile impilo yami, iphelile. Ngihlulekile ukuba umama o-right enganeni yami. Nomndeni wami-ke awukho right, ekhaya abantu bayiqashele, bayinakela iy'ngane zabo. Uma mncane ngamcela ngathi cela ngenzele i-ID na, wathi angiyeke ukumbangela isicefe, akuyena owabulala umana. Yabo nje ukhulu wami ozala umana bamhlanyisa ngekhanda, kuyimanje usemgaqweni ujaha imoto uyehla uyenyuka ney'moto. Angiphumi nje ekhaya i-right, impilo yami nje i-mess up, ayikho right. Kodwa nginethemba lokuthi impilo yami ayiphelile la, ngisazoshintsha, nginesifiso sokuthi ngisazoshintsha, ngigive up-ile futhi ngisazoyilungisa impilo yami nengane yami. Uyabona manje ukuthi umlando uyayiphinda manje, since nawe ukhulele kuma-social worker, manje ingane isikhulela kuma-social worker ekubeni yona kodwa inayo umama. Le nto e-wrong kumele ngabe ayenzeki, kumele ngilwele kasekuqaleni ukuthi indlela engikhule ngayo nengane yami ingakhuli ngayo. Isiphi lesigaba esizesifika kuwe ekuthenini manje ugcina uphume ekhaya? Ukhulu wami lo uzala umanje ngoba ngisho mawusahleni naye esekuseni isemini akanankinga, kamnandi. Uyabona nje futhi ungane yomntanami, yabo kamnandi. Hayi kodwa malu ebusuku, hayi angazi ukuthi ebusuku kusuke kwenzekeni. Hayi ebusuku uyakukhipha ngempela, thatha iy'nto zakho ayilahle lapha ensimini, zonke iy'ngane zey'ngane zakhe, akakhethe ibala lamuntu. Ufuna ukuba yedwa. Asixoshe ebusuku, sigcine sesilala emizini yabantu. Ngilala kamngane wami kaBuhle kaMhlongo, ngilala emizini yabantu. Ngagcina ngisuka nakhona ngaya kababa kaShange kaDumakude, ngahlala kababa nakhona. Ngokuthi nakhona ngike ngenza ama-mistake kugogo ngisakhula, yabo. Sagangile lento yokuhlohlana nabangani. Sivunguvula endlini kagogo, ugogo ubehlala eClermont, thina sihlala kaNyuswa. Makuphela inyanga afike engilethela ukudla nemali, yabo. Yazi ukuthi ekhaya mangabe kuyiy'ngane zodwa, gcina sekuphenduka la eJacken House, kuyadakwa khona, ngiyaphuza yonke into. Mase abangani sebebaningi la endlini, sengiyahamba ngiyogqekeza ekamereni lagogo ukuthi abangani khona bezokwazi ukuthi balale endlini kagogo. Manje ugogo leyo nto yangamphatha kahle, wagcine sengidubile ekuthenini waze wakhipha ngisho amagama ukuthi ngisho efa ngingezi ukuzomgcwaba umakababa, ngingezi ukuzomgcwaba. Hayi ngadinwa, wangivulela iluntuzi protection order Hillcrest emaphoyiseni ukuthi akasangidingi emzini wakhe. Ngasuka ngayihambela-ke, ngaqala ngayihlalela ePinetown, ngashoshoba ePinetown. Athi ngisuka ngezwa kuthiwa ubhuti wami ufikile, kade ezongifuna ugogo usesibhedlela, uthi baphelele bonke abezukulu bakhe, mina kuphela ushoda ufuna ukubona mina. Lo wayethi akangifuni, ufuna ukubona mina. Hayi shuthi obhuti bami baloke bengangitholi. Hayi bafika, hayi bengangitholi ama-weekend azaba amabili. Hayi ukuthi ngenilanga angitholi ubhuti wami, ngihlangane naye ephuma emsebenzini ngoLwesihlanu. Athi hayi bo ugogo usesibhedlela uyakudinga, kade mfethu ayikhala ngawo. Anginike u-R40 ubhuti wami, athi angigibele ngigoduke uzongifica ekhaya mese yangithatha sihambe sesibhedlela kugogo. Ngiyithathe mina le mali ngibheme ngingayi lapho. Mhlampe kwaphela 2 weeks 3 weeks ngezwe sekuthiwa ugogo ushonile, ungcwatshiwe. Ngingayanga kuyena, ngingambonanga, ngamzwanga ukuthi befuna ukuthini nje, kade ngifuna esibhedlela. Kwasala-ke kuwumuzi wodwa-ke, ngangokuba manje akukho muntu, umuzi nje umile ungenamuntu, u-empty nje. Komalume khona ukhulu uyagula ngekhanda, uyehla uyenyuka, naye uhlala yedwa.
Uthe ugcina umuntu owenza i-shoplifting. Yeah. Iqalaphi kanjani? I-shoplifting yami iqala ukuthi mangabe ngidinwa ugogo engivulele i-protection order ngihambe ngiye ePinetown. Mangiye ePinetown ngithole indlu eWestmead eMawosi. I-rent u200. Okay, anginayo indlela yokuphanda engenza ngayo ukuthi ngizokwazi ukuthi ngirent. Yeah. Ngihlangane nenye ingane yaseNtshanga uSindi eNtshanga Town, umngane nami. Siba bangane sizwane uSindi kushaya i-shoplifting. Yeah. Angifundise uSindi untshontshe lokho esihamba naye athi angime ngithiya amakhamera ntshontshe yena. Elokenza njalo enza njalo. Hayi nami ngcine sengibona ukuthi owenza kanjani. Hayi nami ngcine sengihambela ngedwa ngihambe ngiyoyintshontshela ngiyintshontshele ngibuye ngidayise. Bentshontshana mhlawumbe wenza malini ngosuku? Yinje beyitarget uthi hayi mangithole lokhu nje. Yabona nje ngithi bengiwathatha eGaza Sanlambe ngiwathatha amajini eRebet awu2 amantombazana 2000 wo2 mina la ngaphandle ngoba abantu bathi half price 55 futhi mina ngizothola 1000 ngawo wo2 bengidila nezinto zokugqoka nje ingubo. Yeah. Buye ngibele ngize la ePavilion ngishaye nakhona la ePavilion eGaza. Pavilion bagcina sebebeke nesithombe sami ke sekuthiwa the most wanted thief shoplifter. Ubona kanjani uthi uzongena? Ngitshelwa abanye kobhululu bami esonta nabo ukuthi hey ungasayi ePavilion izithombe zakho igcwele icenter ziyadingeka uyadingeka. Ngini mina yethiwa ungalingi uzoboshwa hayi ngayiyeke ePavilion. Ngaqala ngathi Hillcrest ngashaya iHillcrest. Manje iHillcrest khona izitolo lezi ezincane ezibhedayo Ackermans in kanti nabe ngishaya oSportsini oTotal Sports eLgazi ngoba nase Speed bengushaya uSpeed ePinetown eSanlam kukhona ubhutike engisebenza nayo osebenza khona ngaphakathi. Uthola ukuthi mebeke ikhavela mhlawumbe ubeke usize 6 waka right. Yena uzothi mase sengathi uyolahla udoti umgqomo ngiyazi ukuthi emgqomeni khona uleft. Mase sengidayisile siyakhatha. Naye ke wagcina imshubeleke shuthi wesenza ideal nabantu abaningi. Abanye sebefika esitolo sebevele befaka u20 rand u30 rand phakathi kwikhavela kanti abanye abasebenzi bayabuka namakhamera yabuka. Wagcina ebanjiwe ke nayo kanjalo ukuthi lo uyena osebenzisana noSinawani ukuthi bantshontshe la esitolo. Waphelele umsebenzi bamxosha bambophanga kodwa bamxosha bamnyekisa umsebenzi. Kwaya ke razi nje bengishaya shoplifting hayi ngaze ngaboshwa. Mangiboshwa shothi ngiboshwe 6 months. Mangiphuma ngithi ngiyahamba ngini. Ukuboshwa kunjani mfethu awuchazi nje awube deep nje. Uyithola manje usiyaboshwa into obungazi uzuyicabanga empilweni yakho. Hayi ukuboshwa kuyona into enhle. Akuyona indawo yokuhlala umuntu. Ijela kulona indawo yokuhlala umuntu. Uboshwa phi kanjani? Ngiboshwa eSanlam ePinetown eHulwete. Ngishayi ngintshontshile amapheya awu2 ezicathulo zabantu besifazane ngoba mina mangena esitolo nje bengumuntu wesimame bekuphoqa ukuthi ngiye kwi-aisle yabantu besimame ngoba ngeke ngiye bafanele. Ngishaya icathulo ezu2 leli security esemnyango lentombazane liyangazi nami ngiyazi ukuthi liyangazi kodwa ngase ngiriska ngoba ngidinga imali. Nazana kanjani ngokuthi uyaganga noma umuntu enazanayo? Ngokuthi ngiyaganga noma engakazi angibone esitolo sakhe ngiganga kodwa kwezinye izitolo ubeka ngibone noma ebona ngidayisa izinto ezinama-price sothi uyongena uhlangana nami ngihambe ngiyadayisa. Ngingene ngime ngokuthini ngizommaka mina mase ngifuna ukuphuma ngalesikhathi ethi she ngizovele ngiphume mina ngibaleke. Hayi kanti naye ungimakile manje sengiyifihlile icathulo esikhwameni amapheya u2 isicathulo lesisodwa 300 zombili 300 futhi sikuxeba. Hayi manje ngithe ukulwethe ngiza ngala
hayi lo sisi akanginike ithuba ngithi ngiza ngala akanginike ithuba engiyabu akusekho ke manje ukuthi ngiyikhiphe phela ngiyiphinisele lo muntu amehla akha kumina ngqo ngisho ngiyangala hayi nangu la ngiyangala hayi ngivele ngithi hayi ngiyaphuma la khona ke lo ifoni khona ifoni ebengiyiphatha ayisebenzi ngitrayisile ngale foni isiqwembe nje mase ngizofika ngakuyena hayi ngidonse ifoni hayi ngiyikhulumise nefoni hayi mina ke razi ngisashayisha uplifting awangeke uzungibone ngoba bengiqondile unganqeni ngigqokele uniform yasespa ngisuka phansi ngaphezulu utshela ukuthi umsebenzi wasespa wena gqoke nalento abayigqokayo ekhanda ezimhlophe ezimnyama gqoke zona wena uzoyithetha umsebenzi wasespa uzobuka la yebo ya mase ngiphuma hayi ngiyikhulumise nefoni sengikuyena lo sisi ngiyikhulumise nefoni hayi ngidlule kuyena mangiyaphenduka ukuthi hey ngiphenduka athi woza la ngisho ngithi hawu lo uyadlala ngiyilapho athi woza la ayivele ngilahle phansi nale foni ngibaleke sanlami yokhona itebhisi lezi vele ngibaleke ngigijima nama security lawa sesanlami center bangijahi ngibaleke shiye phansi esikhwama lesa sinecathulo ngibaleke ngiphume esanlami kathi sengiwelele espa phesheya komgaqo ngibanjwe wokhagada basespa hawu sengijahwa namaphoyisa ngubona ngo-SAP ukuthi uqhamuke phi nini ngathi ngiyaphenduka awu sekukhona namaphoyisa sengijahwa namaphoyisa hayi bangibambe lo khagada lo hayi beza fika ngibamba amaphoyisa ezeke nalo sisi kuthiwa yini kuthiwa hayi lo usentshontshile la eWoolworth futhi akaqali lo uhleze bonakala ephuma la ukuthi ubuke konke akazi simbambe right handed hlezi simbonela ngaphakathi sithi sommaka masithi siyabona akasekho hey namhlanje ke simbambile kuthiwa ziphi icathulo emasingena ngaphakathi eSanlam la eCenter anazi icathulo egingeka lapho kuthiwa nazi icathulo ayintshontshile bangithatheke bayongivalela kwenye indlela lapha ezansi la ulinda khona iveni fike amaphoyisa ngibhalisa istatement abhalise yonke into thiwa nginayo imali yokukhokha ngithi mina ngikhokhe imali thiwa isicathulo esisodwa nje bese u300 shuthi sisodwa ngizokhokha u300 waso bese ngikhokha u600 wokuxolisa sisodwa shuthi kahle sipheya lilodwa fanele ngikhiphe u900 ngijike futhi ngiyishiye hey ngathi awungeke ngikwazi ukwenza lokho kwalona 900 anginawo ngisho u5 rand ngeke ngikwazi ukwenza lokho ayibangibopheke afika amaphoyisa akangithatha angibuza imibuzo ukuthi ngigangelani ngigangiswa yini bayitshela ukuthi ngifuna ukurenta mina ngiyarenta la ngihlala khona kuthiwa uyaganga unamo urenta kumele utshontshele abantu ngifanele ngenze nje ngitshontshele abantu abamnyama noma ngitshontshele abelungu angithi ngitshontshele abelungu into zabelungu lezo abantu abacaphuna kusala angigangeli umuntu omnyama hayi angithatheke amaphoyisa ngihambeke ngiyohlala lento le police station ePinetown police station ngiyanuka lapha epolice station osonginja iyaxhelana lento ukudla kwakhona kugcwele amanzi hayi ngihlale kusasa ngihambe ngenkantolo mangifika enkantolo ngibingelela imantshi ingibuza manje ngisho ukuthi hayi angiphiki icala ngiyalivumathi manje angihambe ngeWestville 6 months eWestville hayi ngihambe ngithatha amaphoyisa ngilinde ezansi hambe kufika uwola ngo1 ngene kola ngihambe masifika dilizwa abafana ngiyaqala ukuboshwa dilizwa abafana sekuyahanjwa ke manje kuwe medium emantombazaneni behleka abanye ngangiboshwe nabo ke nabo abanye sibaningi ka be shoplifting abanye ke baphuma khona eWestville bebe enkantolo ama house breaking yini macala ahlukene masifika lapha hayi lezi ziyayiphumela lezi seyijwayele sengimele kuphume mina kola hayi salwa nephoyisa ngaze ngaluma yini angisafuna ukwehla ngiyazizwa iboshwa kuthiwa balethe baba balethe sobenza wonke umkhuba wetsheni ngikhala mini yembezi sekuphelile ukusa manje siyaqathaka ngikhalani mhlawumbe amaphoyisa azaba u6 engibambe ngikhipha kola
engiphume bahambe bangise reception la kuhlalwa khona mawusafika sibhalisa amakhadi labo blue card bakhona sibhalisa amakhadi silale sidle silale ngakusasa sesibhedlela siyocheck izifo oma HIV na ukukhulelwa uTB BP zonke lezo zinto before ye sectionini hambe nge sectionini hayi ngifakwe endlini hayi ngihlale one day u2 years lapho usuku olodwa hey umbhede la omunye ecele itoilet la usinki la uyadla la uyabhosha omunye la endlini eyodwa hey amantombazana abanye badlala ikhondayi bayakhombana amantombazana athandana wodwa khona amantombazane kodwa bamadoda hey ejele abayakhombana ukuthi hayi lo intombi yami lo ngiyamthanda lo intombi yami benzani into ebhedayo bakopana zonke izinto engasile le mawugqoka into eziright bakuphuce bakunike into ezidabukile ngayibuka ukuthi ngeke lempilo le ayikho right akuyona impilo leyo efanele mina indawo nje khulume noJay epassage ke ehlukene khona ijuvenile khona imorning side khona imasgrave yeah njengangaphandle ijuvenile ingane imasgrave ohobo kuhlala amapharo amantombazane lawa imgadagada la eqhekeza yenza yonke leyo ababula yebo laba bamafrodi shoplifting bangala eMorning Side ngithi hayi ngeke cela ukuya ngala eMorning Side ngoba mina ngangifakwe ngala ngesimo sokuthini uwarrant wayengifake ngala ngifika wayengenayo indlu ngala yabo angifake ngala athi mase kufika uMamTembe kumphathi waseB2 ejele yeah athi mase kufika uMamTembe ngizokhuluma noMamTembe angimove angilethe ngala kodwa naye office uzoshiya ebhalile ilist iphepha yeah ethi hayi okay nami ngahlala 3 days ngala emasgrave hayi ngiyabuka izinto ezenzeka ngala nami bangithathela nami bangikhumulisa ngisaba hayi uMamTembe afikeke ngosuku lesithathu ngiphume ngiye ngala phuma maneke hayi ngalana akakuhlukunyezwana uyitholile nendoda khona la izwo ngizanendaba hlalo glama ke ngala hayi ngihlale vele ngishaya u6 months hayi ngihlale ngigcine sengijwayele hayi ngibuka lengane lokho ngijwayela nje yabo ingane ile nhlobo leyo khamba yabo Anita kuhle idakhe elihle yabo usebenze office usebenzele warrant uphekele warrant ojele laba basigadayo yeah engibuka manje ngane yabo ingikhonzile nokungilethela ukudla ingilethela isinkwa wophina bath orama yabo hayi basha bangani bami ngisengibatholile la ukuthi hayi musukudlala kancane wena bebengibiza ngomandisa yabo leli lithi Khomsile la sekhaya nomuntu wangasekhaya ePantown naseThekwini uMandisa nasejeli ngibiza ngomandisa uMendi yebo so hayi musukudlala kancane wena ubone uSanethu uyakufuna hayi nangampela hayi nami ngiyaqala manje ngiyashintsha sengiphenduka manje nami ukumjita ke manje ngisengijwayele sengiphenduka umjita hayi ngimshele kuAnita hayi angayidonsisi angayidonsisa ngiqomo uAnita angitshele futhi uthi kade ngikufuna wena manje uloku uyalena ngibele ukulala hayi ngitshela phela mina ngazi mfethu mhlambe namadodeni la ngeke ngazi athi hayi mina ngithandana nabo hayi kube mnandi futhi seqhuba isigwebo nje ngaye yabo sesiyayihlalela siyayijokhela hayi bwazi afuna ungimuva ngisho endlini yakhe la ehlala khona sefuna ukuzohlala ngala ngimina hey eze futhi azohlala kube mnandi nje siyayijolela siyayiqabuzanela erazi emantombazaneni ikhona imkhuba hayi siyayijolela hayi sekufika isikhathi phela sokuthi kwenziwe njalo into engakazi ngiyibona khumula intombazane lale phezulu khumule nenye wakwabona isibumbu phezulu kwesibumbu ewesibili hayi ewesibili so hey kade saboshwa thina hey
hey senzeke lento esibumbu phezu kwesibumbu hayi siqhubeleke isigweba isiqhubela isigwebo hayi umuntu kuze kufike usuku lokuthi uyele enkantolo kayele enkantolo cha iyasebenza yona lento le uzofika kuvuthondaba hayi bona nami ngathuka ngempela iyenzeka ngempela kuthiwa nje isikero omunye ungena nje kanje hayi abanye benza ngemino abanye benza njengoba ngisho abanye uthola ukuthi njengoba sinika ukudla kulethwa amarashele yabo umuntu afaka ikhondom kuyirashele adontuzo omunye kuyirashele hayi benye intombazane yahleshukelwa yirashele cabanga yabo lisinuka engasekho umuntu ofuna ukuhlala naye esectionini yahamba esibhedlela kaphakathi eje sahluleka esibhedlela wahambiswa iswe Edenton bafike bamkhipha irashele Edenton selibolile ngaphakathi seliyingcucu ubuthi ke masutholakala ukuthi udlala isikhonda hayi lento bese siphuma ndoda awubushawa ndoda ushawa uphakamile shawe ngathi uphakamile kufana nalento ukuthi abantu bathi emantombazaneni khona inombolo ayikho leyo nto razo ukuthi emantombazaneni khona inombolo ayikho leyo nto ayikho ngikhuluma ngeexperience into engiyazi yabo uma intombazane muke wathi entombazaneni wash uzozo yahamba yaye office uzobizwe office ubuze ukuthi yini uwash uqonda ukuthini uwash uchaze lento echazayo kuthiwa ohlala phansi into edla lobu isikhonda hayi ayizwile isikhondayi hayi isikhondayi ngiyaqala namuhla nqa hayi isikhondayi siyasiqhuba isikhazi noma kuyinto ebhedayo kufanele nifihle ngoba niyashawa futhi munebhadi ke ujele osuke esebenza meke weza ukuthi udlala isikhondayi noba wanibuka igazi lenu lama wanganithanda hlalise phansi razo ukudonsa idoka ipiri isho phansi kwenyawo isho phansi kwenyawo nikadwa amadoda noma abantu besifazane abantu besifazane abantu besilisa bangeni kwamithi lento le into edala babengena abantu besilisa into edala ukuthi bangangena abantu besilisa njengoba kade ngichaza ukuthi mufike ejele awuyi esectionini ungakaqali esibhedlela ukuyocheck ukuthi izifo ukhulelwe in should nayo le ntombazane icheck ibonakala ukuthi ayikhulelwe ayinalutho kanti ebusuku kunojele onokufika ayivulele benzane njalo ke la ibenzana khona kanti intombazane izovela imithi mayimethi intombazane mase kuphenqwa amafile hawo ngoba wena wafika ungakhulelwe la nawo amafile ayasho usumithiswe yini umithisoba bizwa ama social worker ichazeke ingane isho ukuthi ujele abizwe ukujele futhi naye anganqabi asho ukuthi kanjani ujele ukwazi ukuthi yilengo phela lezi ulale nesiboshwa uze usimithise always unomfazi lo jele owenza lento thiwa ke intombazane le uzoyibhelela uyathanda uthanda lo 1.5 uzowukhipha uyibhelele ingane uzoyondla umsebenzi uphelile ngoba shuthi baningi ojele obube iboshwe obuzenza kanje kungaveli lo kwavela ngokuthi umithi yabuzwa ingane bevula nini yasho ingane ukuthi ubevula ngopass 1 2 seyilele zonke ibo kwazi ukuthi ijeleni mastiwe likhiyiwe kanti lo uyavula uyakhokhoba ingane loke iphathela izinto ezimnandi angithi uyazi musejele umuntu ezoqhamuka noplastic wasemnyango uma smoke beef oma drink yonke leyo nto ingane loke ithiya ngalento uthi uyiphathela izinto ezimnandi ejele ubusiness inkwesi brown nophuthu mihla namalanga manje ingane ibona uRich ididisa ngoRich nama 20 ogwayi ngama 20 ogwayi achaza ingane waphele lo msebenzi lo shuthi kusuka lapho batshela nomfazi wakhe ngazi ukuthi umfazi wakhe wenza kanjani kodwa yena waphelelwa umsebenzi kusukela lapho kwathi abantu besilisa nomo emantombazane ukube leli thubela lehlela lentombazane la lehlela wena ungenze njani
abantwana bengaka Hey. Hayi nje Razo, to be honest, yeah ngoba yabo lapha leya ndawo yona ngeke ngisole nami ngangakwenza isimo salapha yasempilo ephilwayo lapha isimo impilo ayibo Razo, akudlala ukuthi ekseni go4 u2 slice iparish nakhona elingenashwele iparish ngoba yigama ukuthi iparish impuphu amanzi kodwa hey yabo go4 uzoze uphinde udle go past 12 go past 12 udla u5 slice nejuice ijuice yalapha yenzana i-discharge manje ngeke uyiphuze lo juice yenzana i-discharge kodwa bona phela abanandaba naloko ntambama uzodla iklabishi elicwecwe ngathi belicwecwe abantu abangathandi noma engathi belifaka ubhushi ukuze licwecwe leklabishi uphuthu la khona luhlaza uphakelwa kudushwe kwanje yabo nje ijela kuyona indawo yomuntu ophila umuntu oright plus mungena lapha kubhalwe la udongweni ngamagama amakhulu ukuthi hluza ingqondo kampela manga ukuthi ungena nje uhlangane nawo hluza ingqondo yakho vele ubonza liyanqamuka okay Wesikho uma umuntu wesilisa uboshiwe into engabona ukuthi mina yangihlukumeza kakhulu mangiboshiwe ungabona umuntu wesifazane ngamehlo yini ehlukumeza umuntu wesifazane mayeboshiwe kuyafana Razo into eyodwa kuyafana ngoba abanye ubona beze bevele emawindi thina ke ngengiqamba mangithini besina umkhuba yabo ngabe usebhithi la kuthini nalapha emedium ebafaneni siyakwazi ukubonana emawindini yabo uthola ukuthi umfana uvelile ewindini awubone ukuthi uba athi kanje so khumula siveza amabele siveza izibumbu uyabona naye usebhizi umuntu useyaphehle ubona la useyaphehle sihleke amanye amantombazana azakhumula impela dunusa abheke ngakubona dunusa ekushawa izandla kuhleke ayona leyo nto iyalimaza kakhulu ngoba umuntu wesilisa umuntu wesimama bayadinga ukuthi bahlangane bahlezi behlangene wayicaba umuntu wejele lento vele wayiplan ayena ayiplan phela ucaca usukumishwa lona hlahla ngobo yes ingakho ukubona nojele beze bengene eziboshweni thoyathola kumfazi wakhe methu uyabuka isiboshwa sifresh nomfazi wakhe yabo sengenela isiboshwa nomunye ubaba la othatha iziboshwa la ugange kabi udrive ohambisa iziboshwa ngohola wole wezwe kange kabi amantombazana awafake ngaphambili ke maseshintsha igi athi vula amathanga siboshwa ngizokubhelela vula and imekuthole kahle futhi ngampela intombazana enteke hawu uyakushisa uthi ngibhele yathi udaki waboshwa yimina ayiqedile ingane futhi ahlahle nabantu besifazane kumele bedrive abanye abantu besifazane kodwa phela niyophuma ndlubulundele kulo muntu besifazane ngoba nikhohlakele kanje akulula Raza leya ndawo ayibone leya ndawo i-extendiwe leya ndawo umuntu wakhe ijele mina ngimazi ukuthi unenhliziyo enjalo ngisho endlini ngisho ucabanga ukwenza into ebhedayo ukuyibulala-ke noma ukuyilengisa ngeke ngisho usukhalie negazi ngeke ngoba ngisho ibhanda ungeni nale sectionini ngisho intambo yeteku yingakho makuthi umuntu uyibulele ejele mina ngivele ngibona ukuthi amanga lawo hayi endayikho akulula ukuyibulala ukuyilengisa umuntu wakwayibulala uyedwa ebafaneni futhi nakhona ezibulale ngane ezibulale ngokuthi ayigoqe ngosonginja bese ethatha igaslight ashisa indlu abange ihlukese nje ubona ukho umuntu ongazenza leyo nto mhlawumbe kubona labo ukhona owamenza eziboshweni ngoba zigangile iziboshwa zithi ibulala umuntu la kuqhamuka iphoyisa ndoda kube kushaya izandla kusina ingoma iphoyisa lithethe kusina ingoma kanti uyafa umphefumulo la esente bashaya isekele ngane yabantu yafa ijele la kubonisa likhulu waphinda wangena emva kwalapho
angiphindanga kuze ube namhlanje futhi angifisi ingako ngahlukana ne-shoplifting ngancamela ukuyiphelela nge-cardboard nethini noplastic hayi ijele ngiyabonga kunamahlebezi athi indoda yakho lothandana nawo nathandana esikoleni ya kwenzeka kanjani manje ukuthi amanye amakhaphuli ahleli komhlanga asebenza kahle nanobabili indlela emgaqweni kwenzeka kanjani sithandana esikoleni Razo yeah nifunda ba mina ngangifunda u5 yena ifunda u6 nibancane kanje sasiyingane phela sayingane lento mucabulile umuntu ufike ekhaya uthi hey wema usawu ngicabulile sithandane 5 6 7 ngize ngiqedeke mina esikole ngoba yena akaqedanga wagcina ka8 sithandane ngoba nginaqashe eMawosi wafika futhi ngahlala futhi naye ngokuthi ke umuntu ogangile laba ube nabo bewu3 sihlala nabo bewu3 egangile yabo enza amacala ngayilindanga kwafika iforum yabo ifuna ukusibhubhisa manje iforum ishisa sibhanqe naye ngamtshela ngathi mfethu mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngilimalele wena izinto ezenziwe wena ekubeni futhi la abantu bakwazi ngami ufike ngami yabo umuntu ohamba uye ePine Town uyophanta waduba wahamba wangabuya ngithi mhlambe mangaphosisi mhlambe 3 years 4 years ngingambone ngabuya ngithe sengila Razi eThekwini ngithi ngiyobhema awu ngizwe ngomuntu esethi yakho ngithi mangithi ngiyaphenduka ngithi mina ya ngihambele athi hayibo kho wangiziya kina ngakuziba mfethu uba ukahle mfethu mina ngishaya angisabonani kwakubonana ngisha uArosta engqondweni nje kuthuma ngiyobhema ngiqalekile ngiyobhema ngithi mfethu awukahle hayibo angilandela hayi ngithenga ngifike ngithenga ngihlale phansi ngini mangihlala phansi athi hayibo mfethu ngiziba ngempela kho ngithi hayibo ba yini senigugile nina ningasabonani sesisi yabo Razi umuntu masesehambe wazi wagcina usumkhiphile emqondweni awu mfethu indoda yakho yakwa first year phela ngithi bese kukhona phela abanye yabo esemalini edlalisayo imali ngempela yabo wasuka lo akasekho lo hayi mangithi hayi ngiyabuka kahle hayibo avela ahleka ayimehleka ufakile ke la uyu wesiliva mehle akuvele lo yu ububi umqondo uthi usandile lo ngimbukisisa mangimbukisisa ngithi mina Sandile avela athi we hayi ngivele ngijabule athi hayi bumaphi ngithi mina ngise eYMCA ngithi ngise eYMCA athi hayi asambeke mfethu siyolanda into zakhe eYMCA bese siyabuya sizala uzohlala nami ngala ngathi angisayi kwakuyoyilanda lezo zinto angisafundi ukusuka eduze kwakhe athi hayi bomandisa ngathi cha angisafundi ukusuka eduze ahlala la ngiyophanda ngathi no ngihamba nawe angisasali kuwena lapho ke sahlangana kasabuye sabuyelana kanjalo kuze kube manje si together nje sisasobabili siphanta sobabili sihamba sobabili abantu mabesibona uboweleni right si together nje Razi kuze kube manje sobabili ebhemeni ehamba wayevele esebhema naye ngikhulume nje iqiniso honest ngingasho ngithi futhi nanidalelweni iwunga wayifundiswa yimina kodwa futhi akayifundiswanga yimina ngesimo sokuthini siqashile eMawosi ubeyidayisa iwunga mina ngiyayibhema yena uyayidayisa shuthi nje bengisuke Razo ngiloke ngigoqa ngenza ngibhema uyabuka yabo yena ngaleso sikhathi uphuza ugoloko uyabuka ngelanga kuyiweekend ngiyawasha eminyango bese ngingena endlini sengithatha ama-packs ngithi ngifuna ukuneka mangisi ngiyangena endlini hawu uSandile usebhema idamu ngithi naSandile idamu landeni ngoba uyibhema insango athi hayi ngikhathele mina okuhlezi ngithenga into engayazi ngifuna ukizwa lento engiyithengayo
kanti uyaphakathi ehlathini. ngimtshele futhi ngithi Sandile angithandi mfethu leyo nto ukuthi wena ubheme ihungi mina ngibheme ihungi mina njengoba ngibheme ihungi ngithandana nawe ungabhemi mina nginethemba lokuthi mfethu ngizoyekiswa wena manje nawe masusu ubheme ubani uzoyekisa omunye athi hayi ngiyayizwa nje kuphela ngimnyeke ngoba vele ngangena idamu selincane elibheme yedwa lonke ngangena selincane abona ukuthi angiyithandi lento futhi esenokuya khona omunye umfana kwakuba yindlethu kube yamanesi bese kube yalo mfana umancane yeah esenokuya endlini kaMancane uMancane kujabulela ukuthini uSandile uyambhemisa ngoba uSandile ube mnandi ubehamba ngisho nangethezi right nje eyiphathi imali ethi mefikile nje kuseni thothi uzongishaya ngo-6,000 ngo-4,000 athi angibone ukuthi ngithengani endlini mas rent angisho uma stand uyazi besithi thina mas rent emawosi la siqashe khona uma stand ubevula ibray mangabe kurente ethini mhlambe sirentela 6 months 7 months same time ukudla hlala sobabili kodwa ungazi ukuthi sithenga ukudla komndeni ngoba yonke into yethu ihamba ngama 10 kg right sho lo mfanelo ke mbhemisa ngokuthi uyabona ukuthi uyayiphatha imali yabo lo ke mbhemisa wagcina esedayise nemoto wagcina esedayise nezibhamu ngoba ube nezibhamu ezu3 wagcina esedayise nezibhamu wahamba ke sesixabana ke sekufika iforum ke ngemkhuba yakhe kade yenza yokuganga afika iforum waduba ke wahamba njengoba sesizihlangana la nakhona sizohlukana waye umuntu ozoya ukuyolungisa ilicense yakhe mina sonke lesikhathi into ebengingamboni ngitshela ukuthini uSandile osekude nempilo wayilungisa ilicense yakhe waphumelela shothi waqhubeka nempilo kanti iyahlehla sengiyathuka mase sehlangana la eThekwini yabo enye into yezinto eyayingithusa ukuthi awuSandile lana mina ngazi ukuthi umuntu usekude ingane le yakhe kabani ingane yami ekavukana oh hawu uSandile nti manje amabele zawadla ekhona uSandile uyisiboshwa kakhulu uyisiboshwa kakhulu nakhona nje kwenzeke Bidansoli wasuke wahlala ejele kakhulu 16 years eboshiwe umndeni onjani loboshwayo kubi ngala nangala umama ubaba inhlefelile yonke into hayi ngoba naye ubaba wengane yena uqoboke naye isiboshwa hayi wena ntino attract abantu abanje bodwa hayi nama ngazi raza hayi kodwa na uMasigebengu ngiyakubona hayi lutho ngiyatshela lutho serious raza mina manje ngikhathele serious hayi ngikhathele ngempela serious yabona ke ngisho ngikusho ejulini kwenhliziyo yami ngikhathele ngoba manje phela makumele uyeke idakamizwe kuyiyeke odinqa lihamba noseyini kungenza ukuthi uzukhathele wena kodwa ibaba azilona likakhathali ayingeke okwenza kube nzima ukuthi umuntu okwenza ukuthi kube nzima umuntu asizakale ayingeke razo ngikhulumele mina ngingayeka mina ukubhema yena mesabhema mina ngingayeka ukubhema ngoba ngikhathele uma usudibana naye lona obukade usubambisene naye wamshonsaphi lo kade ngimusho ukuthi benemali ngamshiya phela yahamba plus akabhemi hawu right akabhemi hayibo umuntu ebengithi mangithi mfethu ngishoda ngento ukuthi manje ngekuphela ngisho 30 minutes manje imali mina ifoni yami mfethu sike kwenzeka ukuthi ifoni yami ifike ifoni yami kwenzeka ukuthi ntambama bebe emsebenzi buya uphethe ifoni shothi uthando lunamandla lwedlula imali hayi ngoba luna hayi ngeke imali naku phela washiya imali wena wakhetha usikhotheni wakho ayi ukuthi sesigudlile naye sinemlando ayi sinemlando ayi kade niqopha imlando naye akulula ngimbalekele kanje sinemlando masibuye sixabane okufisane shayane sigwazane kodwa omunye masenemali umbheka omunye azamthole umbheka azamthole kwakudimoni lini lothando leli
nama ngazi plaza ngaze ekhaya mina ngavele ngaphuma ngedwa enganeni zamazi kababa ngavele ngaphuma ngedwa ngazi indaba wadliwa yini la engalweni maphi la kagwazo yena vele ngabona kagwazo yena ngesikhwele esibhedayo njalo saxabana ekseni ngamduba wahamba uyiphantela yedwa nami ngahamba ngayo iphantela ntambama mase sengibuya ngidlalile la ngasenhle ngokuthi ngidiniwe ngithatha into zami nami ngindlale la ngezantsi isilima sidino ukuthi angilali naso ngilala ngezantsi kwaso sivele sithatha ibhodlela singiphahlaze nala Samuela ngiyibona nala sivele sithatha ibhodlela singiphahlaze ajike yena ngiqukule futhi angihambisa ngise police station Broad ngithi mina ngiyokwenza neBroad athi hamba ungibophe ngithi uyahlanya wena ngiyenze leyo nto lethi liyabuza iphoyisa ngithi ayikhuleka baba si right athi awumfethu Mandisa ungibophe ngathi ngizobophelana yini ngizokubophela lona wayesaba kulezo insuku wehamba 2 minutes abuya 2 minutes abuya angima noma uyithethe uzobuya ngibalekile noma mhlambe ngizombopha noma ngizoyibulala angimali ahamba yophanda athola 20 rand 30 rand abuya athi mama hambe uthenga into kuphela ngithi mina hambe yophanda ugcwalisa imali kube yethu sobabili bosiyabuya siyabhema ngeke ngibheme ngedwa ungabhemile eyangibuka imali ahambe ngithathe ngifake ephayitheni athi ebuya athi hayi sengiphandile ngithi nawo lo 20 rand ushile noma 30 rand igcwalisa kuyothenga into yokubhema bose uyabuya siyabhema xolise mhlawumbe baxolisa inyanga yonke exolisa ayikho inkinga mfethu kwaba yiphutha nawe ukudinwa kodwa udinwa into ebhedayo omunye uzojabulela ukuthi okay na intombi yami ngiyayibona ile ngezantsi kwami kunokuthi ngingabuyi at all manje udinwa into ebhedayo kungiyamba unenhliziyo encane hayi unenhliziyo encane uyashesha futhi nokuphahlazana hayi mina ngibuye ngimbalekele right mase ngibona ukuthi unkulumo eseyageja athi uyakhuluma mhlawumbe sengimlapha athi yini ngithi ngiyamazi unenhliziyo encane kodwa futhi aphinda ayisola hayi yena uyayisola awuyisola uyayisola lo usanda une anger shoot unama anger issues yeah lapho uqinisile umuntu right ayena umuntu oright angazi kusuke sekwenzekile ngoba ngenza into manje esadiniwe kodwa mase sekubona futhi la kulimaze khona noma la akwenze khona something uyena umuntu oqala futhi makuthi kumele uye esibhedlela uzobusugezwa yena uzobusubelethwa yena uya nawe esibhedlela ahlale futhi akulinde ukuthi ba-attend uyaxolisa ngala uyaxolisa hayi ngimbuye ngam-understand nami ukuthi kanti yini inkinga yakhe ukhule kanjani iphela iqala lapho inkinga because baningi abantu abanaleyo nkinga leyo badwa mawulanda emumva uthola ukuthi umuntu indlela akhule ngayo ayena-ke vele okunye noma ngingakwazi konke kodwa okunye okay nithe kusasa yena ozolandela kodwa manje kuyithandani kuye kufika esinye isithandwa kuthe kumele kufike esinye isithandwa singabe sisafika ngicela sengumuntu onamanga mina kubalandeli be-yes angithi yabona namhlanje bekufike mina yena uyaphanda kusasa kuza yena kuzobe kuphanda mina ngiyashintshwana hayi kodwa kahle kahle kuzomela sinihlukanise bese sinibiza nobabili ngelinye ilanga nizohlala la nobabili ke nisho nje nixoxele nomphakathi ukuthi nidlula kanjani einkingeni nigcineni lokhu neinto eyodwa kanjena ngoba basho bathaya nihlukana ishephise ejezini hayi ndahlukana raza ayahlukana kwala ngisho kufika umuntu akamona athi yamfethu yakhumbula ukuthi nokuthi kwamanje ngenze njani ngimtshele ngithi mfethu angisho ukuthi ungakwenza ukufuna ukwenza ungakwenza ngikuphikisa kodwa kwenze kuthina sobabili hey bobaze bangibuka bangithi uyahlanyela ngangane ngithi cha ngihlanga ngitshela iqiniso and futhi ufalafa khona wamthinta phambi kwami ngiyintombazana impela kodwa ngeke ngisho ukuthi ngalelo langa kuyophela ukuthi ngiyintombazana awuma kuyophela ukuthi ngiyintombazana ayibo angifuni ukuthi ayibo usandile wami hayi angifuni ukuthi ayibo bathatha angifuni ukuthi
Hayi mfethu sijabulile ukuthi sibe nawe. Malini owake wayenza enkulu lapha ku shoplifting? Oh like mawungasikala ukuthi ngenyanga mhlawumbe ngangenza imali ukuthi ngenyanga bengikwenza 2.6 2.8 bese kuthi ngoDisemba kanje yeah nje bekuqala ibhizi kuDisemba bengibaphatha ngisho 504 oh 5000 hey bonke abantu bafuna ukuba bahle ngoba kuDisemba. Yebo hayibo Razo bengike makuDisemba mina ngigross ngithenga ukudla ngithenge ngigibele ngigoduke hambe ngekhaya ayi kube kona ukuthi we mama mina hayi usisi wami hayi angimazi unjani kodwa futhi angimsoli right yeah fike no plastic uqeqingile ukherile impela uphethe ukutshela kahle umbala athi lalela ke sisi awusebenzi ngiyakwazi ukuthi awusebenzi o plastic bakho uzongiphindelela nabe emuva hey angazedla amanyala ngempela hayibo athi hayi umbali hayibo mbali athi wekho angidlali ngafuna isixabane phindela nabe emuva hayibo angijikisa ngempela negrosa kumele ufike uphethe imali hayi akayifuni usisi wami mina Raza akathathi lutho ephuma kumina ungitshela kahle athi awusebenzi showcase imali yenyembezi akayithathi inhlobo sike sixabane kokunye uthola ukuthi ngayengafika ngisasanda ukuqala ukubhema kanti ngizontshontsha kube right ngintshontsha izinto eziningi ngithengele ingane yami yabo omadanono islabs chocolate lezo zinto ezincane nezinto zokugqoka kamateku ngathi nginike ingane yami islab saxabanana wakuthatha kodwa uboy wathi sengiyakuyeka nje ngoba ingane yakho suze wayiveza ngaphinda uzele la ekhaya uzele namanyala mawuza la iza uwena thina sifuna imali yakho sifuna igrosa yakho sifuna ukubona wena isiqu sakho ukuthi right uyaphila lo muntu ungasithengi awuyangijikisa mina usisi wami awuyangijikisa ngisho u2 usisi wami akawuthathi kumina akawuthathi manje nithini ngalobungozi bokushintsha amagama emgaqweni njengoba nje ukhombisile odwa emgaqweni ubizwa ngoMandisi mangenzeka kuthiwa uyashona abanye osinawana bazoreporta ukushona kaMandisi kuzofika usisi wakhe ezokufuna afuna ukhombisile kuphambana niyenzelana into yokushintsha amagama niyabazi nomngozi bayo ukuthi kungakanani umuntu mayesethule ngasekho emhlabeni ya kona uqinisile Razo iyabheda kodwa abanye bethu bashintshiswa izitori njengokuthi yabonje mina njengoba ngisuka ePinetown ngasuka ePinetown bengidayisela umuntu ngimdayisela irock ihunga ingidi kwafika abantu bacishe bangibulala ngasho ngathi ngiphathela umuntu sibanibani yabo bahamba abathi behambile ngabuka ukuthi okay lo muntu kulezi zinto angiphathise zona mina imali anginika yona unginikeza u80 ngedrugs ngiyakujwayela cela kwezokuphepha wacala kezomoya yebo ngahamba nawo ama-drugs akhe kanti shuthi ngitshelwa yigazi ngoba umuntu asala mdayisele emva kwami bamdubula wathi ezezobheka lo muntu abamdubulile bafike bamshaya naye yabo kuba ngibalekanga babezoshaya mina ngoba ngabaleka mhlambe 2 days 3 days wathola omunye bafika laba bathola lo munye bashaya lo munye wezwa wethi uzofika uzobheka lo munye bafike bashaya naye ngabe mina lo ukuba ngibalekanga manje usandila saletho hayibo abanye bayishintshiswa yiloko amagama amahlakahlaka ngoba kufikwe abantu bangakini bathi bafuna usibanibani osinawana bazokhomba bethu ngizonginika u20 ngifuna usibanibani uzomkhomba ukuthi hayi nani kanti mushintsha igama noma ethi ufuna ubani ayasimazi lo yasimazi kanti uyamazi ukuthi uyibiza ngelinye igama osinawana Razo bayadayisana usinawana ukwazi ukudayisa ngo10 umphefumulo ubuphuma ngala amaphara inkinga
ayayinkinga maphara. Actually ukuthi ikhapuli ikwazi ukukhuluma yonke. Ngiyasaba ukuthi njengoba ukwazi ukukhuluma wena, okungenzeka ukuthi umchita akakwazi ukukhuluma. Uyakwazi. Uyakwazi. Awuyakwazi. Futhi yena hayi. Awuyakhuluma uSandile. uSandile uyakhuluma ngaphela 5 hours. Kuyakuthini kuwe mawubona lemthambo emibili obisishile nje la ojoba khona. Sishila ayisekho. Sondela umbukela bona. Labo duya ababili abamnyama laba imthambo le. Isishile mangenalite la saphuma igazi. Hey. Still usajova khona? Angisajova khona sengijova la eSandile. uSandile kumele ukukhuza. Kuthini ukuphawula kwakho ngokuhlanya kwabantu behlanyiswa iTiki? Hayi inqwaba yabo Razo bahlanye ngibakhuza. Engangokuba nayo uSandile. Khona omunye umfethu wemngane yakhe kwakuthiwa uMampintsho sashona. uMampintsho ayisilomo sala ekhaya phela leso. Ufana noyise. Ngibuya ngisho emncwabeni wakhe mina kubo egcekeni. Lo yamsangane umsangane uMampintsho. Athi weshe. Ukhwela impela. uMampintsho acishwa afundisa indoda yami iTiki. Hey. Kwasho khona ukuthi ngangikhona mangiyaxela uSandile wayesephatha ifoil thina siyajova. Yena uphethe ifoil Sandile yini le foil abesho oqala uMampintsho. Athi ayikhuleka ndiso. iTiki ngifuna yizwe engasondela kuSandile ngavele ngayikhahlela ngonyawo yaphuma lapha. uSandile uyamfela mfethu. Uyokhohlwa efile. Yahlala lapho athi yini ngamtshela ngathi lalela la mfethu. Manje mawubhema iTiki uzoqhubeka neTiki. Mawukhetha mina uzokhetha mina. Uyakhetha ukuthi ukhetha mina noma ukhetha iTiki. Ayiwabona ukuthi angidlali ngiserious. Wagcina lapha akaphindanga kuze kubi namhlanje. Ngabe uyahlanya naye. Ayithiki izo destroy. Ayibaqedile iTiki. Hayi nanokuthi nje angimele ukuthi i-drugs ne-drugs elifika wena uyalibhema. I-drugs ne-drugs wena uyalibhema. Awukuhlale nje la ukhona. Shuthi kahle awulingekanga wena la ukhona. Musa kwazi ukufaka amanye ama-drugs emzimbeni. Kanti sila sikhona abanye bethu asithandi. Asithandi. And kunzima ukuphuma kaWunga. Kunzima ukuphuma kaWunga. Hayi lo muntu owayenza iWunga ngiyamvuma hayi ngiyamvuma. Bayasho bathi usukubhekene noSathane ngeziqo zamehlo. Kunzima ukuphuma kawo. Ngike ngizwe abanye umuntu asho kalula nje athi yeke lento yeka ekufanele yeke ngisho ngithe kubuyazi lo sesi ukuthi ngihlangene noTakatulu njani ngaba kasho. But kodwa babukeli beMPTV sebe understand. Sebeyaqonda ukuthi labantu babhekene noSathane kanje. And idemoni uqobo lwalo idemoni lona nje. Hayi. Ngibona imibuzo nabe ngikubhalele yona. Okay, uma ucabanga wena ngokubuka kwakho ngokwendlela izimo ezenzeka ngayo. Yini ongamele yenziwe abazali ukuvikela izingane zabo ukuthi ingangena ezidakamizweni? Hayi mina ngokusho kwami umzali nomzali ingane yakhe kumele ayigade. Umzali kodwa ngekuhlule ukubona ingane yakho. Mase sekukhona into eyenzayo ngoba uyayazi wena uma wayo uyayazi ukuthi hayi uSibanibani akaseyena sekukhona into ayidlayo. Ukuthi kunzima Razo abantu baphuma baye ezikoleni kanti wena uthi umgadile kanti ezikoleni wenza into zakhe. Yabo? Baphuma bathi baye emalibrary benza into zabo. Yabo? Manje hayi angazi ngathini kodwa nje ngingakusho iwungayona into eright. Abantu abayeke ukuthi besibona siphela sivethika phambi kwabo bona basafuna ukuqala iwunga kodwa bayabona ukuthi siyaphela iwunga bona bayiqala. Iyabheda bangayenzi leyo nto. And intsha iphelile ayisekho iwunga idila nentsha. Thina engabe sakha amakhaya sakha imizi yobaba bethu sakha imndeni
ithini esibhubhiswa iwunga fanele babukele kuthina umphumela wewunga ukuthi unjani fanele bawubuke kuthina sigcwele emgaqweni akekho wayecabanga ukuthi uzokhula be street kid bengithi mangiza la eThekwini ngithi mangibona umuntu emile erobotini ephafuza iglue vele ngivala iwindi ngigobe eTaxini ngicashe kodwa namhlanje mina ola ngoba ngangazi ukuthi nami ngophelela la ngoba impilo angiyazi ngiphatheleni ekusasa angilazi lengiphatheleni no ayi mina nginethemba lokuthi kuzolunga yize ke singazi ukuthi kuyobe kulunga nini kungelwe singaki zonke izinto zinesikhathi sazo okungenzeka mhlawumbe kwakhona ukungena kwenezidakamizweni kwakuyikhona ukuthi nikwazi ukuzokhuluma nomphakathi kanje noqwashisa ukuthi hayi izinto ezinjengalezi zikhona kodwa u1 no2 mawungawugwema ungakwazi ukuthi igcina impilo yakho iphelele endaweni eright futhi makuthi uzolandela lapho esihambe khona nathi maningi amathuba ukuthi uzophelela emgaqweni umuntu ke useyoyikhethela yena kodwa nina nina bedlondlo nophapha ekhanda mawusubuke wezofika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni siyabonga bafowethu indlela enisupporta ngayo uhlelo lukhula ngendlela eyisimanga siyathemba ke bafowethu ukuthi since usisade khona ezosilandisa ngokukhula kwakhe negemegeme abhekane nazo ngene emajele ayithole umuntu osentshontsha ukukhulela kwakhe ngaphansi kwesadla sama-social worker nokuyinto manje esiphenduka umkhokha ngoba nengane yakhe isikhulela ngaphansi kwama-social worker izinto lezi ey'dinga ukuthi ukuhamba izinqando ngoba igcine ngathi umkhokha nanokuthi-ke okuningi kulele kuyo usisi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uyokwazi ukubhekana noSathane lo abhekana naye amnqobe ukuze impilo yakhe iyobuyela esimeni ibe yilento akhule efisa ukuthi ibe yiyo bafowethu siyacela ke mawuqala ukubuka lolu hlelo ngale episode ucindezele subscribe button ucindezele na bell uhlelo olumalunga nangqono ukuzama ukuqwashisa abantu ngezidakamizwa nomngozi ongayithola usungaphansi kwabo ngenxa yokuba sezidakamizweni igama lami ngoprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini nakamandlakazi ngakho ke mina sengincenga Sandile wakini wakamkhize wabe awu yike sangana kanti yike sangana kanti inkinga le hey wakamkhize kwamkhize futhi akukho bantu hey hey bhubisa ngizomxebula mina ngizomxebula